Sibonge uNkulunkulu, sibonge nekhaya elisiphe igceke umphakathi wonke wakaphi benze into enkulu ukuba uNkulunkulu aphefumule kule ndawo. Siyabonga kakhulu ke labazalwane abaspearheada le outreach, particularly abakwahlangu mfowethu Menzi Dlamini, ewe nabanye abasipha leli hlombe. Sithi ke uNkulunkulu anibusise. Bonke nami kakhulu ba kule ntambama ngizoba nani. Ngijabulisayo ukukhonza. Ngaqala ayikho into emnandi edlula leyo ukuthi uJesu usuke naye ebuntwaneni. Ufike la ngathi usudlehle khona. Ubalekela abazali
ngoba siyafika leso sikhathi aphinde uJesu akwenzela umusa, athi mayekwenzela umusa bese uphinde utholakale uhamba endleleni emhlophe. Ayibonge inkosi. Amen. Yiko-ke ngithuku awu ngaqala nje ukuthi nibahle naze namnandi kodwa nenzi njengami ukukhonza. Ukukhonza. Hallelujah. Angithi mangicela ngidisho kanye nami sibulala ngalento yokungathi uJesu wabantu asebekhathe. Ayibonge inkosi. Amen. uJesu akusiwo abantu abakhathele abasebevithikile. Uyabona nje nami ngilento ngekuyindabke. Sasengishuthi mawusiphi ithuba. Angiyona lento ongahlangana nayo indabke. Ayibonge inkosi. uJesu uyambamba nomuntu ohlangene. Ubona ngilomba bangifaka i-all star. Ayibonge inkosi. uJesu ke wangenzela kamnandi. Namhlanje ke mina uJesu ufike ngingenalutho ukubi kunzima. Endaweni yangakithi ngibizwa ngento engeyona. Ngingenakuthula. Wafika uJesu phela ngiyamxoxela nje ngangithandwa yigebe. Ngiyaqoqela mina ngingesona isigibeli kodwa sona sithanda mina. Alento ngeke nizwe anizwe ngempela. Angube endaweni sebecabanga ukuthi mina kanti mina angisona ngithandwa isona. Baselwane yazi cishe lento enizwe ngempela. Yazi umuntu enzama ukunitshela yona ngoba ngase sengihlungwa ngisakwazi nokuhamba elokushini ngoba abantu bacabanga ukuthi bacabanga ngithi manje ziyamthanda. Nina nizwa lento yazi waphile endayizwakala lalela siyamthanda. Lalela mangiqhamuka kuthiwa emsende. Nami ke phela ngizothini phela ngizovuma ke yes. Manje leyo nto yenza ngalahlekelwa ukuthula ngoba ngiyazazi ukuthi ngiqondile kodwa endaweni angisabukwa. Okwesibili okwangiletha kuJesu engangihleka yona besingilekele. Niyizwa into le. Ngone nizwa le. Mina ngathi nizwa. Ngithi ngizozona. Mina mangihleka. Bese yona ilekelele mina. Ukuthi mina ngiyahleka. Kanti ngizozwa. Manje ngizothini ngoba manje
kanti futhi mina ngitshela ukuthi mina ngiyamthanda. Mina yabo. Akayizwa leyo nto. Mina yabo manje lelisi senengomsamo. Thana ngisho ukuthi sengingazama ukubonisa ukuthi manje uya. Lento ayifuneki. Bathola ukuthi manje uyaqhubeka. One, angisakwazi ukukhululeka endaweni. Two, kanti nensindiso uyayazi ngithe ngizoyibona masengino-40 years. Manje njengoba ngiyilindisile ngiyazi angisenakuthula. Abangani bami sebenciphile sebebabili nganginabangani abawu-8. Laba abawu-5 kuthiwa ningahambi nomfana kaGedu isigebengu. Abangani bami babewu-8 sengisele nababili. Laba bangishela ukuthi kuthiwe singasahamba nawo ngoba wena ngiphatha kabi, yayingilimaza. Wena uyayihleka, mina yayingilimaza ngoba nginamaphupha amahle. Yayingilimaza ngoba mina ngizange ngempela ngibe yisona. Lento yayingidabula ukuthi phela ngithanda izinto yiko phela ngihlala nazo ngoba ngithanda. Phela libona bayadeka ngithi kanti bayamthanda. Kodwa lento ayisangihlasile nale ntombazane le ihamba ama-night club. Angisazi ukuthi yini mina efanele ngoba lokuba sigebengu ngixhiye ukuthi ngeke ngibe yisona ngoba vele ngikufuna. Manangu nalona manje lona ngimzamile ukumbuyisa ukuthi hlukane nama-night club. Lo ngimbuyisa mhlawumbe uthi yabo akabuyi kanti kuzoba khona ohlabelelayo uthi wozani sihambe siye ezulwini siyobona amandla esandleni sakhe. Ngisho lo phansi sengiyasebenza khona engizomlanda la, khona engizobuya nabo ngoba la namzela ukuzodlala. Nalaba ucabanga ukuthi abakho busy baze la? No, sizokunika impilo yethu. Sele asile ne-Christian Science. We are here to give you our life. Zokusulela ngokuthina. Lento ayenzekithi ayenze nakuwe. Athi uzani sihambe siye ezulwini siyobona amandla esandleni sakhe. Nansi into ekuyona ngezwe ukuthi ingifakiwe ocelayo uyophiwa, ofunayo uyofumana, oqothayo uyofuna. Amale Nkosi. Babe Jesu uyazambula empilweni yakho. Ever since enjoy ukuhamba naye. Namanje enjoy ukuhamba naye.
usebenze ngaze ngazokubona nawe kwaphila. Ngabe mhlawumbe sengafa ngiveza amazinyo. Manje wangihlelela ukuthi ngelanga ngiyonyathela nawe ngikubone ngikuxoxele ngomsa wakhe ukuthi uyathatha umfana elokishini uvula nasemndenini odelelekile akuthathe akuthini uyangizwa uthi ngenawo ngisho 10 rand ikhukhu inokubonayo ayitshithe unemali esabekayo. Ngicela siyeni kwincwadi kaMathewu chapter 11. Siyabonga ngale mvuselelo. Siyabonga bekuzolandwa wena. Ngabusaxeka. Mele isinqumo sakho usithathile. Yonke into kufanele uyibeke. Uthatha isinqumo senze njani? Simele. Wazi manje ukuthi defend isinqumo sakho. Basho nakini kusho zona igebengu sekiyijelile ukuthi webafethu sengisisi. Wathi unamanga zokunathi ngoDisemba. Eba ngaza kunamani. Eba sitafula litekwa yibona. Bathi wena usokula wena ngathi mina lutho sengisisi. Ayibonge Nkosi. Akube ngicela uJesu uthembekile. Wahamba nami. Umfana wahamba nami. Azonginika ngisho inkosikazi evele ezulwini. Inkosikazi evele ezulwini. Ngiyalethwa kimi inkosikazi evele ezulwini. Awungizwa inkosikazi evele ezulwini. Ingenza ngaphinda stress ivele ezulwini. Ngihleli nayo iyona ebekezele mina ibekezelela mina ngoba ivele ezulwini. Wena uzwa. Ngihleli inkosikazi evele ezulwini. uNkulunkulu uyabethela evele ezulwini. Uyangizwa ivele ezulwini. Ngihleli nayo manje uphelile 18 years ungathi sikalizo. Wathi sikalizo ngoba ivele ezulwini. Awona uyizwa le ivele ezulwini. Ngiyitshele ngelinye ezinye insuku leyangane wentazingane. Ngiyitshele mase kungazi ukuthi mina ngiyahlupha. Ngikulalele awuna choice uvele ezulwini. Ngiyitshele ngikulalele bekezela. Uvele ezulwini. Ngicela ezulwini azange ngihambe ngibuka ama hits. Ngacela ngathi Nkosi yami kwathiwa lami mina uNkulunkulu wangitshela ngesithunzi lo mqalaza lana kuthiwa ngiyabhayisa. Athi ngangumngaba. Athi nahe. Athi ngangumngaba. Athi mina lo ngeke lo umngaba lo wathi uye. Yiko ke ngihlezi umthetho wena angakubuki. Akukhonjiswa izwi. Iyazwakala kodwa le. Ngempela ngangamboni inhlezi imtshela ngithi wena ngangakuboni. Wena akukhonjiswa izwi. That is now. That mean I have to yeah. I feel ngihleli. Seven churches. Ngifundele. Matthew chapter 11 28 29 30. Sinkhulule abanye bayasebenza. Ngicela ukubona abathe uJesu inkosi. Ngikwazi ukuthi ngikhulume ngiqonde abazalwa la. Ngiyabona wena okade wathi uJesu inkosi. Ufuna ukuhlonipha nje laba abazalwa la. uNkulunkulu akanibusise bafethu. uNkulunkulu akanibusise bafethu. Ngicela uNkulunkulu anisuthise ngokuhle. Ngicela uNkulunkulu anisuthise ngokulangazelela kwenu. Kodwa bese nina nenza into eyodwa. Nimake this decision here.
Imele lento inqumile. uNkulunkulu uzokubheka apho. Ake ngiphinde nje nithi. Cha hayi no kanimeli phela khona fanele bathole special nenzani. Isho laba nje abasalwa la. Hallelujah. uNkulunkulu ayibusise. Ake nizweni nansi indaba. Esithobani izandla zenu uNkulunkulu ayibusise. Akuzwe le ndaba awuyizwe nansi. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngiza kuniphumuza. Bekani ijoka lami phezu kwenu, nifunde kimi, ngokuba ngimnene, ngithobile ngenhliziyo, khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo. Ngokuba ijoka lami lihle nomthwalo wami ulula. Baba siyabonga wena Jesu mphumuzi wabasindwayo nabakhathileyo. Haleluya. Wena Nkosi yokuthula, wena Jesu oyilibo lokuqala owavuka ethuneni. Namhlanje sikule ndawo nampa abantwana bakho uvuke nabo ethuneni. Imivalo yonke yaphulile. Thina sonke sasinde enkembeni yokufa. Ebusuku izwi lakho Nkosi maliwe kule ndawo, lingabuyi lilambatha. Malenze umsebenzi walo lokhu liyinkemba ebukhali kunazo zonke izinkemba. Baba lona lodwa liyaphila. Thatha indawo yakhe egameni likaJesu. Amen. Zanini kimi nina nonke. Angaze ke ngizwe isimeme sinje. Wakwasizwe isimeme sinje. Zanini kimi nina nonke. Ayangaze ngisize. Esinje isimeme. Yabona imemo. Abamenyo bonke abantu. Nabamenyo bonke abantu uyazi nawe. Kunembe isimama kuthiwa kuyamenywa ubani ozomenywa kuthiwa miyeke usibani ungameme ubani. Aniyazi leyo ndaba. Makuthiwa kuyamenywa. Kuthiwa hayi ungameme ubani. Kuthiwa hayi meme ubani. Kuthiwa hayi ngiconiya ubani. Hayi usana naye. Kodwa sisi isimanga la. Kuthiwa zanini kimi nina nonke enikhatheleyo. Zanini kimi nina nonke. Jesu lona umemayo umenywa isonto. Amasonto anothotho wonke. Usha amasonto. Amasonto anothotho wenzani wena? Fanele bakliye la ubani omemile. Ngamenywa umfundisi uzokuphoxa kusasa. Amenywa futhi isonto njengoba ngitshela ukuthi ngiyahlala wena. Kunothotho la. Abanye abazile ngoba begezile bazoqasha. Bagezi babona amanzi kodwa bagezi baqashile. Amenywa isonto umuntu wasesontweni uyakwazi ukuxhawula lencapha ngenhliziyo. Zanini kimi nina nonke kumenywa wonke umuntu. Angazi mina ngibona nje into enje indoda enjengala ngiyazi. Awenje ethi nonke. Wenzani ngoba nawe nje momemile kunetafula engelone labo bonke. Sekhona usubamemile esefikile naloyo obumema athi uyahlala kuthiwa hayi lana ngoba lana sibekele. Uthini soyela ngifuna ukuyeka kuyasetshenzwa kusasa. Zanini kimi nina nonke abanjani enikhatheleyo. Yeyeni ufuna abakhathele. Simanga. Yeyeni
wakhathele wawayizwa into enjalo inxese abangakuyifikela lo mfundisi uyafikela sozokushaya yena lento thibekene nenkinga ifikele emseni isanda kuyinqumela wafika lo mfundisi uyayibhaqaza inxese mfundisi Saminigini nina nonke enjani ha ufuna wakhathele nakanjani nenisindwayo ayengeke ngicela siyicabange le isimeme esinjani lesi sifuna ukhathele uzobenza umuntu okhathele Jesu mema umuntu onjani okhathele uJesu mema umuntu onjani osindwayo uthini mina ngiza kuniphumuza wakukhathele